Umntwana uBhekizizwe Zeblon kaNqama wendlu yaKwamunt'uyonginikani usichazela ngemvelaphi yomkhosi womhlanga. Usichazela nje intombi sezivele zimatasa zikha umhlanga lapho echaza khona ngawo. Lomfanekiso siwuthunyelwe ngabe Her Royal Highness Chumile neNhlaka production. Lapha ehle sanje sami sokunxele mawenyuka lapho samehlo ngale ngaphezulu lapho khona umuzi wengonyamushaka kwakwabulawayo wesibili. Lapha ke lapho kusuka khona umhlanga ulokhu usuke phezulu kwehla njalo nalomfula. Lapho intombi ke beziyazi usuke khona namanje njobathi ibonakala nje zikhona lapha bezosika wona umhlanga. Nalapha inkosi ilembe elaqala ukugawula lomhlanga ngekhathi lishintsha umkhonto uthi abantu bakozulu abangaphathi umkhonto wokuciba kwathatha lomhlanga ngoba umhlanga wakhona ngobhombhomo uyawubona ungakanani kwathiwa abanye abaphatheke umhlanga omude abazowuciba njengemkhonto kwathiwa abanye abaphathe lomfishane ababefika amahlandla ezinsizweni yagcina ibatshela ukuthi niyabona ukuthi lokhu kuciba uhlomisa isitha kodwa laba abaphatha lemhlanga emfishane imele imkhonto lemfishane lapha ke imkhonto emfishane yaqala ke ukuthatha khona bayibona ukuthi yiwo lo mhlanga lo owawugawula uyokwakha isigodlo lesesiphezulu sakwabulawayo. Lo mhlanga esikuwona uhlonishwa kakhulu ukuthi ungeza lo mfula uzophela entabeni lapha nokwathatha ingwenya lapha zahamba ezinkulu lapha eplazini kaStuart. Mawusungenisele lo mfula kusondeli lutho kona kodwa umhlanga ulala phansi wonke kwedlula igodo na yonke into ngaphezulu egcineni bose uphinde makwedlula yekhukhulu yavuka ingakho ke uhlonishwa umhlanga ukuthi awuphathwe izintombi ngoba uyuphawu lokusimama kwesizwe nokusimama kweintombi nokuthi isizwe sisobe sashabalala uma intombi zinikezelwe umhlanga ezuphetheyo njengamanje.